Kishoria Girda. Kuzomela ungilalesise kahle ka yonke into ephathelene neDubai. Uyakuzwa lokho? Izolo umfana omncane ungithukile. Namhlanje umalume wakho. Noma ngabe yini enzakalayo, angiyena nje phela othintekayo. Gcina lokho emqondweni. Abantu abakhulu njenganawe mfowethu. Angiboni kuhle ukuthi bangathuswa into encane njengalena mfowethu. Hayi salunge man. Awungitshele ngempela ukuphi? Hayibo, endlini yakho. Amalungiselelo omshado ayaqhubeka. Umngakho yena ophethe wonke amalungiselelo. Eqinisweni kunomcimbi omkhulu owenzakalayo lapha ekhaya yazi. Kufanele ngempela ujabule. Konke kuzohamba kahle. Kulungile. Ngithemba kanjalo. Lokho ku-AJ kunonkosikazi omangalisayo. Na kanjani? Sizohlangana noLila. Lakshmi ongitshela. Umndeni kaLila uzofika uhamba ngemoto la. Uma ngabe usuphindele emuva uzobuza uhamba ngeenyawo. Uyazi uLila mele aqonde ukuthi akumele uphopho udlulu kuba wena. Awusho ukuphumemezela wethu wakusasa sengisho uShreda phela. Lawo ngiyabuya yilungisa. Umaze kahle uAJ. Ngakho kuzofika ngesikhathi. Sanibonani. Genani. Molokazana wami wakusasa. Lakshmi, Durga, Saraswati. Uzani ngapha? Usefikile umalokazana. Ozani. Mamkeleni. Sanibonani. Oza, ngena phakathi. Na kanjani nje le ntombazane njengamanje sisukile endlini yabo. Injalo. Uma ngabe sifika lapha yana uLila zobe sebemxoshile. Ngomshado umndeni kamakoti kumele ulethele umkhwenyana izipho. Ngilethe impahla zika AJ. Mnikeze nzona. Nathi phela simthengela uAJ impahla. Buka nje lesi. Zizo bukakazi ingcono kakhulu kuye. Sis, le mpahla lezi yazi zibuke ungathi nje zithengwe emgaqweni. Enjalo, umuntu njenge AJ noma Milona ngaqonga impahla enje. Bheka nje senze lokho esingakwenza nathi. Ngempela, ukuba ubuyazi indawo yakho la ekhaya ubungeke ubeke umqondo wakho lana. Impahla zeinkomba futhi nalapho sivela khona. Kodwa uMohayiti kuhlekiswa ngabo lana. Siyayithanda into enhle necokeme la ekhaya. Ngakho thatha lezi ngubo njengesipho.
AJ sifikile. Perfect. Hey, Mr. Perfect. Thatha baba. Perfect. Perfect. Hey, Mr. Perfect. Ipindandatho lila. Ukuthi Qala umkhosi wesithembiso. Ebese ubeka indandatho kwi-tray. Vula ibhokisi bese libeka kwi-tray. Mana. Lela, angizange ngikunike indandatho mina. Le ndandatho yomgunyathi. Awu, uqonda ukuthini ngalokho? Iyo le ndandatho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.